Nginibingelele ngiphinde nginamukelele kuphi nakuphi lapho ufika khona lo mbukiso wakho wesimanzozo esikulethela zonke indaba zamaskandi ehamba ngesikhathi futhi evutha amalangabi. Njengoba sazi ke mbukele ukuthi ke uMdumazi ke uyikhiphile ke ngempela ke i-single track lapha ke emnandi yawo ke u2024 esihloko sayo ke esithi ke izihlobo zami ahamba khona nensizwa lapha ke esincane kodwa ke esindala ke ngezenzo zayo lapha endimini yomculo maskandi uLimithi ke umfokanala besho kamnandi bethi ihlobo zami. Mbukele mangabe usuyizwile le ndaba noma le ngoma yakhe uMdumazi entsha ethi ihlobo zami, cela uhambe uyoyilalela ngempela mangabe awayilaleli bese uyabuya lapha kuyikuzansi comment section sizwe uvu lwakho ukuthi wena ngabe uthini. Imnandi ngempela ngoba kukhona ke abanye abakhalayo ukuthi cha ngempela uMdumazi ke kule ngoma udlalile ngathi futhi le ngoma ayizwakali ine sound right, kodwa uMdumazi ubhale lapha ke emva kwe page lakhe ukuthi ke le ngoma ke iphume lapha ke e-studio sakayani senoyijajela nani balandeli, kodwa ke khona ke ngempela abalandeli ke abakhalayo ukuthi le ngoma ayiphumanga e-studio sakayani futhi ke le ngoma ayikho ezingeni lakhe ke uMdumazi. Ngabe kuthini ke mbukela lapho ekhaya ukuphawula kwakho ngale ngoma yakhe ke uMdumazi ephumile entsha? Indaba ayipheli kwesimanzonzo kuphela ke isikhathi. Siyabonga. Hayi ngamanje ungasayi so hayi bafana bakithi kulandeke manje uZimala yaphumelela la manje zoso thwele ngayo le khabe yakithi ikosi impela ngibona ihlobo sami Yeah.